Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe, ushere le video khona ukhulise leli khasi. I-MK Party ibihambele umndeni wakwaMagubane oshelwe ingane ezimbili endlini, zadlula emhlabeni. Lena enye ingane kukholakala ukuthi ayifundi la eMlazi, ifunda kude, kodwa ibivakashile izobuye ibuyele esikoleni, yase yehlelwa ilo mshophi. Awuqhubeke-ke ubuke la mavidiyo lawa. Amagubane sithunywe umkhonto wesizwe emva kokuthi sithole umyalezo wesigameko esibuhlungu esehlele nina njengomndeni. Esithema besisizwa ngocomrade womkhonto wesizwe ababhekile kule wadi, sasesixhumana ukuthi sizofisa ukuthi sizovela ngamazwi nje enduduzo ukuthi noma isimo sinjena kodwa uNkulunkulu ukhona, futhi uNkulunkulu uney'nhlelo zakhe ey'ngasoze zafana ney'nhlelo zethu thina bantu. Sibonga-ke nje ukuthi noma sekwenzeke konke lokhu ngeke sakujabulela ukuthi kudlule emhlabeni amalunga amabili omndeni, ukusiphatha kabi kakhulu. Kepha sesibonga nje ukuthi-ke kwawona umndeni awuphelanga. Bakhona abagcine bekwazile ukuthi bephunyuke esigamekweni somlilo. So kusihlukumeze kakhulu esikuzwile ukuthi kulo mlilo lo elokhu ishake yonke itheka imililo, asazi ukuthi kwenzenjani. La oshe khona asazi kuvele nje kube nomuntu osala enkundleni njengoba kwenzekile nala kwaMagubane, kusithuse kakhulu futhi kwasiphatha kabi kakhulu. So-ke umkhonto wesizwe-ke oholwa ubaba uMsholozi, ubaba uNcamalala, uwona-ke osithumile ukuthi size lana sizonikhalisa futhi sizoniduduza njengomndeni. Kodwa-ke nami angihambi ngedwa, ngihamba nabaholi bendawo, nabaholi esibambisene nabo kulo mcimbi wokubhekelela iy'gameko la eThekwini. Ngibingelele ubuholi ngey'hlalo zawo, ngibingelele nomndeni wala ekhaya, uPuleng lo wakaLefehle ophuma kwi-region yeTheku, obanjiswe okwesikhashana as usekela sihlalo we-Women's League yaka-MK. Nathi akukuningi esize nakho njengomama, sizokhalisa abanye omama abehlekelwe isehlo esinzima. Sizwile nanokuthi uma wala ekhaya bengakabuyi, kodwa engingakusho ukuthi imindeni ningamsoli uThixo ngento eyenzekile. UNkulunkulu akayenzi mistake, kunalento eyimfihlakalo uNkulunkulu ayenza, wenza imfihlakalo yosuku lokuhamba komuntu. Olokuzalwa, yebo odokotela sebabanayo imishini esitshelayo ukuthi umntwana uzovela ngesikhathi esiwukuthi, kodwa leli page ukuthi livalwa nini lokuphila asilazi. So uyena yedwa olaziyo namanje, uyena ubazi. So nje mndeni sithi duduzekani, uNkulunkulu anibophe
ngebhande likamoya. Siyabonga. Akukho okutheni esingakukhuluma nje sisakhathazekile ngoba indlela ekwenzeke ngayo, indlela ongeke ukwazi ukuchaza ngoba into uma yehla ikwehlela ebusuku ulele, suke leyo nto ikunyenyela iyisigebengu. Ngoba phela ingozi, umlilo lo ufana nesigebengu ngoba usuke ungawazi ukuthi uze wangena endlini nje ubuphumaphi ngoba wena ubudlele. Asazi ngampela thina siyabonga kunina ngokusingatha, kubuhlungu angikuxhumanga. Nalokho enisenzele khona besingakulindelanga. Okuyinhlelo zisenzima. Sizamane nje sibone usisi lo besifikile izolo. Uyena ozokwazi ukuthi kwenzakalani abe seyamdlulisela. Uma esifikile nje sizokwazi ukuthi simtshele. Njengamanje nanje kuphele wonke umuntu amandla. Ayikho into esiyaziyo uma wengane ayisaphambene ekhanda esibhedlela. Khona-ke abahambile bayombheka, asala-ke ngigadile ekhaya kanje. Kubi nje, akwazi nokukuchaza, kubi nje. Kubi sesithi uNkulunkulu aze abe nani-ke. Ngelinye ilanga la nithathe khona kwande.